kamakhelwane wakhe. Africa my continent, Africa kwi-South Africa, sikaZulu, seThekwini, umgwaqo sikuwona uFree Street, uSmith Street. Yini silela sikuleli ibhilidi kuthiwa ihome. Siyakhumbula umuga isiga isehlo ngo-2023 kunengane ebifunda i-UKZN eyawa lapha ku-7th floor yazotholakala ku-2nd floor. Waphinda-ke manje ngaloya mgibelo kwaba amawele akwaDlumini awa lapha ku-4th floor ayotholakala lapha e-basement. Into eyenzakalayo kuzo zonke lezi gameko asibaboni abanikazi bebhilidi bevela ngaphambili, asibaboni bezwelana nomndeni. Into ebizokwenza kube lula ukuzwelana nomndeni ukusinikeza nefootage ukuthi yini ngempela eyenzekile. Kodwa-ke angisho ukuba mude engizokusho nje ukuthi thina simele ubuntu, izwe lethu, abantu abazoshintsha leli izwe ithina. Abantu khona i-operation ethi #nenzani la izwe. Kule operation ethi nenzani la izwe. Nenzani la ihoni. Kuzobulawa izingane zethu, i-slaughterhouse leli ibhilidi. Izingane ziselozofunda, hayi ukuthi zizobulawa. Yilokho esokhuluma ngako ngizonikeza abaphathi bami. Kodwa nje okubalulekile, uma sekwehlele siyisehlo lesi sigameko, asibambane ngesandla, sidumbuzane, siphende indlela ngendlela emasingathe ngayo emafonini, kuma-akhawunti. Sibonile umncwabade semncwabeni Thangi, ukulungiswa. Ukhona nomunye umama owalinyalelwa ingane ngo-2023 akazeboshwe umuntu, abukho ubufakazi obuveziwe, kufikiwe isiteji akazange ayithole, icala lanyathelwa ngeenyawo. Kuvela into efanayo eyenzeka kuningi njengamanje, abafuni isiteji, abafuni nobufakazi, icala linyathelwa ngeenyawo. So sila support isabafika yonke sithi ufuna ubufakazi. Justice for Dlamini King, justice for Andiswa.
Thank you.